Yabona into ebalekile, yabona konke sengisho kabili noma kathathu ngathi mawufika emhlabeni usikhonto uyiphethe. Mina indlela engisebenza ngayo ithe ukujula kakhulu ngoba mawufika uthi ungena nje eminyango indaba yakho kube ngiyijulela kufana nomkhulu uBheseni uwenza kanjalo masihlingane sobabili ke hayi kwenzeka iminentuka imovie thina indlela esebenza ngayo ukuhogela nokulalela nokuthi sibheke isithunywa sakho noma ingerisi yakho noma lo muntu ohamba naye lo muntu ogadile ukuthi uthini. So into engizama ukuyisho lana ukuthi ayinto ebaleka ukuthi umuntu ubheke mina vele as a psychologist should ngi-researcher vele ngi-scientist ngiya-investigate ukuthi impilo yakho ize ibe ayihambe kahle kwenzakaleni kodwa ngihlanganisa naloko emoya ukuthi ngibheke mhlawumbe ngokwesithunywa sakho noma ngokwengelosi yakho ukuthi kwenzakaleni ukuze ube ulana namhlanje kodwa into ebalulekile ukuthi yini engakusiza njengoba ngishilo ngathi mina ime-solution focused person. So into ezothi ihluke kakhulu i-life changing journey ukuthi sifuna ukushintsha impilo yakho kuphela ukuthi yini le funeka siyenze noma siyishintshe njengamanje noma yini ofuneka uyenze noma yiphi into mhlawumbe ongafocusa kuyona from this point ukuze impilo yakho ishintshe noma yini le ofuneka siyithinte noma siyishintshe ngoba yonke into is about ama-changes. So thina sifuna ukushintsha something kwindlela okwenzeka ngayo izinto empilweni yakho. So umehluko ukuthi thina siqhamuka noshintsho oluyisimanga, siqhamuka noshintsho ongeke uphinde ulukhohle futhi siqhamuka noshintsho oloshintsha the whole story about impilo yakho nomndeni wakho. So kuyenza i-life changing journey ihluke kakhulu. Singasho nje dokotela ukuthi kahle kahle shuthi asikho isifo esingalapheki, ayikho inkinga engaxazululeki. Uma wena mnikazi wayo inkinga ufuna ukuthi ixazululeke. Yabona ngihlala ngisho sinolwazi efikhumbula kahle ngithi kuba khona intention, kuba khona ushintsho, kuba khona futhi decision, kuba khona futhi isinqumo. The minute wenza isinqumo ukuthi namhlanje ngifuna ukushintsha if mhlawumbe uphuza utshwala kakhulu uphuza utshwala because of 1 2 3 angithi sesiyakwazi lokho. So kodwa inalo ushintsho olufuna empilweni yakho mawuke wenza isinqumo sokuthi namhlanje uthi yabona nyezi noma mkhulu namhlanje mina ngifuna ukushintsha ngifuna kanje nakanje because sengiyazi ukuthi impilo yami i-mess because of 1 2 3. The minute uphimisa lawo magama ukuthi ngifuna ukushintsha ngithi sesithi umlomo uyadala mawuke wathi nje sengikhathele kuphela impilo sengifuna ukwenza kanje mase ngiya-understand ukuthi mina ngubani i-purpose yami ne-meaning ne-direction sesiya-spiritual ke manje ukuthi nayi i-direction yami naku kufuneka ngikwenze naku okwenza sense ngempilo yami ila kuzoshintsha khona the whole story empilweni yakho kuzoshintsha and ngiyophinda ukukhohlwa and la sikhuluma nge-unconscious mind izokukhumbuza ingqondo yakho ukuthi uyakhumbula ukuthi ufuna wathi. So yonke into isengqondweni yonke into izoshintsha yonke into yenzeka cognitively. So imicabango yakho yonke into izoshintsha engqondweni yakho. Malobol, sokola mifenya sokola, ngike nisibaniso kyonqoba, manje ngavela ngathokoza, angina nkomo yokukhokha, ngihawukele thonga lami, ngihawukele